Hayi, hayi bafowethu, hayi ifikile izambulo. Ngisemkhukhwini angikho phansi kwehlahla niyangibona nani kulo mkhukhu wami wokuhlupheka. Zehla khona izambulo. Phela ingilozi ihamba yonke indawo, ayigcini nje phansi kwesihlahla kuphela. Nasemkhukhwini la ngikhona ikhona. Zikhona kumanje ziwu-6 ihleli nami ingilosi. Wena ngeke uzibone ngoba ukholwa, mina ngiyazibona ngoba ngiyakholwa. Wena ongakholwa ngeke uzibone. Zimbili la emahlombe. Eyibhalayo lento engikutshela yona. Iyodwa engaphambi kwami kodwa iyodwa esemva kwami kodwa la eceleni iyodwa la eceleni zu-6 ngeke uyibone ngoba ukholwa. Lalela ukuthi zehla kanjani izambulo. John 8 verse 41. Ake ngiqale ku-40. Kodwa kaloku nifuna ukungibulala mina muntu onitshele iqiniso. Uyazi already uyesho ukuthi sebefuna ukumbulala ngoba iqiniso abalifuni. Uyazi already uyabatshela laba abafuna ukumbulala. Lalela. Engilizwe kuNkulunkulu uAbrahama kakwenzanga lokho. Lento enifuna ukuyenza kimi Abrahama akazange ayenze. Nina nenza imisebenzi kayihlo. Bathi kuye, thina asizalwanga ngokuphinga, sinobaba munye, uNkulunkulu. Sinobaba munye uNkulunkulu. Wathi kubo uJesu, uma uNkulunkulu ebenguyihlo, beniyakungithanda mina, ngokuba ngafika ngivela kuNkulunkulu, ngokuba angizizelanga ngokwami, kepha yena ungithumile. Ungithumile, angiyena uNkulunkulu, ungithumile. Lalelani njalo maKristu. Yini ukuba ningayizwisisi inkulumo yami na? Ngokuba aninakuzwa izwi lami. 44 awulalele. Nina ningabakayihlo uSathane. Nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Yena wayengumbulali wabantu Kwasekuqaleni akemi eqinisweni ngokuba iqiniso lingekho kuye. Nxa ekhuluma amanga ukhuluma okungokwakhe, lokhu engumqambi manga noyise wawo. Kepha mina ngikhuluma ngokuba ngikhuluma iqiniso anikholwa yimi. Ngumuphi kini ongangilahla ngesono na? Uma ngikhuluma iqiniso anikholwa yimi ngani na? 47 Lalela! OngakaNkulunkulu uzwa amazwi kaNkulunkulu. Kungakho ningezwe nina ngokuba anisibo abakaNkulunkulu. Niyezwa maKristu? Yingakho ningezwa, yingakho ningalaleli ngokuba anisibo abakaNkulunkulu. Akusho mina umbhalo, ifunde nawe. Ngiyabonga. Qhubekanike ningithuka. Hayi kodwa amaKristu awathukani ngabe ngiyawasukela. AmaNazaretha angithukayo. Qhubekani-ke kodwa-ke ningiphoxe ningibize ngamagama nenze njani. Hhayi amaKristu awathukani bafowethu ngabe ngiqamba amanga. Akangithuka kuqala asebuya nganeno. Hhayi angibonge-ke iy'ngane zakwethu.